and welcome my guest who's here today, egameni likaJesu. Mfowethu ngiyakubingelela and thank you for coming. Siyabingelela egameni likaJesu. Ngiyaphila kodwa. Nazareth siyaphila kakhulu. Saphila mfowethu ngomusa. Yes. Thank you so much for coming. Thank you so much for having me. Thank you so much. Maybe for those who are seeing you for the honored. first time, maybe you can give us your introduction and then go straight to our today's chat. Alright, igama lami nguphathani Mthethwa. Yes sir. Mhlambe ngivama ukuthi ngisebenzise zombili. Okay. Ngithi nguphathani Mthethwa kaMashaba. Okay. Ngizalwa endaweni yaseJozini Obonjeni. Oh. Yes, mfana nje wasemakhaya. Umkhaya. Yeah, Umkhaya kahle kahle. Yes. Kodwa phela umkhaya wesimanje uyabona. No, sengisho ukuthi Ukuthi we are homies. Yes. Okay. Yes. Yes, umkhaya. Yes. Umkhaya Phela ST. ingakithi laphana. Yes. Siyabonga kakhulu mfowethu. Thank you so much man for coming. Kubonga Kakhulu. Hey, madoda. Mfowethu, Yes. ngale kumosha isikhathi. Ludo uhambo lakho njengoba sila ngazi noma ubuyele emuva khona namhlanje ngakuchithela isikhathi akunikeze sonke lesi sikhathi sivele singene straight enkulumeni yethu yanamhlanje esinayo lapha lena ekwenza ukuthi uze ufike lapha eThekwini njengoba silapha sonke. Hey madoda mfowethu sibonge once again mhlambe ngivele ngithathele lithuba kuyakuthiwa ke emakhaya ibhola uyawuliphosa ibhola ke selisekhopheni kuwena so angenze njalo mfowethu ukuba lokhu ozosidlulisela khona lapha namhlanje lokho inkosi ekuphathise khona uthulula inhliziyo yakho the way ongayithululanga khona lesi sikhathi lesi mfowethu singesakho. Hayi siyabonga kakhulu sibamba ngazo zombili sibalikhulu siyabonga. Mhlambe ngiqale ngibingela ababukeli bakho mina ngibabingelanga. Yes, sir. Siyabingela abangcwele yonke indawo lapha enihlezi khona nibukele kamnandi egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Sengichazile ukuthi nguphathani Mthethwa igama lami ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Amen. Ngokuzalwa ngizalwa ebandleni Apostolic Faith Mission. Okay. Ngaleso sikhathi lalikade lilidwa umfundisi uHangani. Okay. Mazwa ngokuthi ubaba nomama uGwambe ophongolo. So ke ngiyasindiswa ke ngamukela amandla kaMongcwele kulelo bandle linjalo. Reason why ngiyimention into yebandle engizalwa kulo ngenzela ukuthi mhlasimbe mangiqhubeka nengxoxo ipersonality izohamba ikuveza ukuthi ngisukaphi. So ke ngokuhamba kwesikhathi ke kwabonakala khona ebandleni because uma ngabe ngikhula ngiqala ukushumayela at the age of 13 lapha ku children's ministry. Okay. So that's why ke ngiyivezile into yebandla nokho kodwa ibalekile kangako entweni yomzimba kaKristu. It's just good for monitoring. Yeah. So ke ngiyashumayela ke ngumfana omncane kusho ukuthi nje lento yokuba phambi kwabantu abaningi aqala ngaba exposed kuyo ngisayingane ngibizwe ngapha ngiye ngapha wara ngiyakhumbula ukuthi uqala kwami kuma stadium einkumbini zabantu abaningi ngiqale ngenza ugrade 9 standard 7 so kwakuyi stadium sasemaqhugwaneni impela nje. Okay. So kodwa uma ngabe ukhula ke enkosini usuke ungazazi na ukuthi mhlawumbe uaffiliate kweyiphi i-ministry noma i-gift kulawa ayisihlanu aqhamileyo akhona. Okay. Kodwa nje wonke umuntu omaphambi kwabantu it happened ukuthi abazalwane bambize ngokuthi umfundisi noma bekuteketisa usamncane ba instilla leyo Exactly. isikhulu Nje naye. ukuthi umfundisi so ngijwayele ngisayingane uthi hey mfundisi hey mfundisi usayingane ke kodwa. So nami ngacabanga ukuthi hayi impela kusho ukuthi umuntu uyohamba hambe abe umfundisi kodwa ke uma ngabe sengifika ke eThekwini ngizofunda because ngifundile ngasiqeda isikole ngase ngiza ke eThekwini ukuzofunda ngangenza ijournalism kwenye ama colleges amakhulu la. Okay. Ngase ngizwa kubizo lwenkosi ngibizela kuyo ngaleso sikhathi ngizothini lento ayiveli kade ikhona before ngapha ebandleni sekucacile ukuthi udaba lwami lugijima kakhulu ngapha kwa prophecy. Okay. So mangifika la eThekwini
ngizwe ukuthi hayi man lo muntu igama lami liyamenyezwa kwamanye amazwe kamoya. Bese ke ngiphindele ekhaya nginento ukuthi phela mina ngazi ukuthi umuntu mangabe bizwa kufanele athathe itende nezitulo ayomisa imvuselelo ashumayele. Kanti angazi ukuthi mina olwami udaba lihlukile and lento engibizelwa kuyo angiyazi akaze kube namprofeti ngakithi. Ayikho into okuthiwa umprofeti engake ngayibona. Okukhona ilokhu esixwayiswa ngakho, yabo. So ke udaba lwami ngelulapho ukuthi ngize ukuzosiza abangcwele abagijima kuyilane mina engigijime kuyona kungekho umuntu phambi kwabo ababukela kuyona ukuthi yabo esithi njengoba usuba Dlamini manje bakhona obaba obabukileyo before wathi mhlawumbe wazwayikhethela imase ngimdala yakho mhlawumbe ubaba umbatha ubabani ukuthi uyabona mase ngubaba ngizobobabo kanje ya. But ke kuyahluka mangabe ukhula uba yinto engazange ibe khona, ongazange wayibona, uthole ukuthi kujeleka ngamatshe, usukume uthi manje kukhona umuntu okhulumayo othi khona into ethiwa kuthiwa abazalwana asikhulekeni. Abanye abangcwele bave bathi ayi mhlawumbe bavele bakubambe nje bakuthandazele bakudelive izinto okumuntu adlule kuzona lezo ukuthi kukhuluma inkosi ngidelive sidemonize kudemonizwe. Nokuthi ke enye into mhlawumbe engizoyikhuluma ngayo kakhulukazi into ye spiritual awakening. Nokuchaza ukuthi mhlawumbe angazi mase ngigijima kakhulu kunofisa ukuza okay ukuthi ke why ngizokhuluma ngalento yabaprofeti abasakhulayo ngoba kuyiqiniso ukuthi bakhona sengikutholile mina baningi abacindezelwayo nabalinyazwayo egameni lokuthi yafelwa lenkonzo njalo njalo. So ke okunye okubalekile mhlawumbe inkosi engithume kona kulapha angunamathelise nezwi eliku 1 Peter chapter 4 verse 7 incwadi yokuqala kaPetro esahluko sesine ivesi lesikhombisa elithi kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele ngakho zikhuzeni nizithibe ukuze nikhuleke. Ngifisa ukusho bazalwane ukuthi kungakuhle sibhizi siya enjoya silungiselela ukuya kuma Good Fridays senza ama events amakhulu kukhona abakhuzwayo khona abangalaleliyo khona abalalelayo abanye baphendwa abanye baphenduki kodwa ngifisa ukusho ukuthi ukuphela kwezinto zonke kusondele kakhulu kunaloko ebesicabanga. Mhlambe kune spiritual awakening esiningi mawungena ku TikTok kulezi zinto lezi nani ningibuka kuzo bazalwane. Kukhuluma ngisho abantu abangabona benkolo yobuKristu bechaza ukuthi njengamanje kukhona nje iteme eligijimayo lokuthi kuphela isystem okuthiwa imatrix njalo njalo. Mangaba awukazi uyithola uzwa information enjalo sengiyayisho ukuthi impela izwi laNkulunkulu liqinisile ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Sizoba nenkinga ke ukuthi singena esigabeni esithile la khona ngathi nje ngathi the world is resetting. Umhlaba uziqala kabusha kuqala enye iera esingena kuyona njengamanje. So njengoba umhlaba kureseta sizolahlekelwa impilo zabantu abaningi. Also sizolahlekelwa izinto eziningi esijwayele ukuzibona zenzeke emhlabeni into yokuvuka ekseni mhlawumbe emsebenzini njalo njalo. Sesibonile bazalwane it's not a secret akuyona imfihlo ukuthi even our president usekumemezela ukuthi there's going to be into obizwa ngokuthi digital ID. Yes. Also siyabona lapha kungeniswa into zama robot emisebenzini imisebenzi eminingi inkampani ziyavalwa ku shut down. So ngifisa ukusho ukuthi mhlambe njengomuntu ogcotshelwe inkonzo yakwa prophecy futhi nje njengomprofeti angideclare ukuthi bonke laba abantu abebekade sazi ukuthi babafundisi kanti ba motivational speakers abantu bokunqakisa abantu into zabo
nabantu bokuthi kuthephwe kube ingcobeni zabo siphelile isikhathi. Ngoba manje na uzobalutha ngani abantu uthi yamkela yezinto yakhe ethile yezimoto yakhe ethile kuyashata down okukhona. I-economy ishona phansi kakhulu kunokuthi inyuke. Futhi akusinto ozoyifastela. Yinto vele izwi elayiprofethayo. Ufunda uRevelations chapter 13 uma ngabe ungayikholwa lento engiyishoyo. Okunye mhlambe umuntu ke angakusho ukuthi sike sabona ngazo uma mentionani igama lakhe ubhuti lo bekade nje ama videos akhe circulator mhlamba ngilimenshine ngoba yes ubaba uEnigma. Oh yes. Ngibonile ukuthi abazali nabaningi ngathi bamthukile kodwa bakhuluma izinto nje ezikabi ngaye. Kwasho nokuthi uqamba manga wara kwakuningi nje okukhulumekayo kwaze kwafika entweni yokuthi kuze kugcine kugconwa ngisho isimo sakhe sokudaleka. Yebo. So ke ngifisa ukusho bazalwane ukuthi okuningi abekade kukhuluma kuyiqiniso. Mhlasimbe sishawa ukuthi emzimbeni kaKristu ngoba inkosi ingivusile ngendluzula enkulu ukuthi ake ngivuke ngigijime ngenze lezi zinto ezani na eze school of prophecy ukufundisa abaprofeti ukuthi kuprofethwa kanjani ngoba akusiye wonke umuntu obe nephupho nombono okufanele ukuthi awuchaze. iBhayibheli ke lithi onephupho akalixoxe akalilandisi kodwa lithi alichaze. Kukhona abantu kunegrace yokuchaza izinto. So ke mhlasimbe ngenxa ukuthi abanye imesse eningi mhlamba ke ngikuveze ST ukuthi kulesikhathi esibi sokudideka okuzoba khona ngoba there is going to be a havoc okubalwa phakathi nempi. Abanye bafuna ukulungisa lo mhlaba esihlezi kuwo bazalwane. The world is not getting any better. Umhlaba vele uzofa sitsheliwe ngawo izovenisha into yakhona kuqala umhlaba omusha la sizoba khona thina sonke. So akukho into yokuthi uzowulungisa. So abantu bazobe belwa ke befuna ukuthi kubuyelwe kule yanto leyana. Yes. So kanti into ikaNkulunkulu ziyaphambili kuleso simo ke sokuchitheka kwamagazi nokuresetha komhlaba. The church will be governed by prophets from now going onwards. Maybe just 1 second to take you back nje kancane kule issue le ya Enigma. Yes, baba. Honestly, myself, I'm one of those who did not endorse everything that he said. Oh, okay. You see, okay. I did not. I no. Look, I don't do that. Angconi. I look so wenza kwabayi. Ngihamba ne-intercessor phela la. Hayi, indodana yami manje. Mangabe umuntu ephenduka sinqaka ngokusheshsha simthandaze. Hayi, angiphendukeli Enigma. Okay. So ngisho lo ukuthi I'm one of those who never endorsed everything. I sure. No. Let me not say everything. Who never endorsed some of the things. Actually, most of them that he said. Okay. You see, mhlambe noma ngasakuvezanga ukuthi kuphi nakuphi kodwa okukhulu kakhulu it was an issue of umhlaba omnyama. Oh, you see, uyakhona uyaprofeta okunye futhi okay mhlambe nje noma ngasakubala yes kodwa ngifuna ukubuza la ekuthenini ukuthi mhlawumbe sengaba indlela nje okunganaki kwethu iziplezing izinto ethi cha maybe wayengashawa mhlawumbe indlela yokubeka but I believe ukuthi ngiyakhumbula nami asaqala ukuvela we had an episode naye wakwafika lapha sivakashela. Is it? Yeah. Okay. So after that we had an episode then ngamtshela umunye mfo ngathi I believe Enigma saw something maybe angashawa indlela yokubeka you see. So lokho kwangenza ukuthi ezinye zezinto ezinye bezibaleka uthola ukuthi no angi-endorse le but iziphi lezinto ekwenza uthi wayeqinisile.
Okay, mhlambe angiqedeli ukuthi the church will be governed by prophets. Okay. Bese ngisho ukuthi njengangesikhathi abantwana baka-Israyeli uzongixolela ke inceke yenkosi ngiyenzile yona itheology kodwa ngiyena umfundisi sebayoyisotha out abafundisi leyo ukuthi ikuphi eBhayibhelini. Ngesikhathi abantwana baka-Israyeli bethunjelwe ezweni elithile kwavuka abaprofeti abaningi bathi ningalimi ningenzi lutho nje olitheni ngoba vele inkosi izosikhipha la. So kujwayelekile ukuthi emhlabeni noma abanye bekwamukela ukuthi umprofeti kodwa bakwamukela based on abaprofeti abathile ababazi ngemuva bakale ngaleso sikali ukuthi siyazi ukuthi umprofeti imela aprofete kanje. Kube inkinga mawusuqhamuka uprofeta enye into bona abangayijwayelanga kodwa eshiwo inkosi. So ke kwase kuvuka kumprofeti othile wakhuluma into against lento ukuthi ningalimi ningazihlinzeki ngoba sosheshe siphuma. Angithi laba prophet ukuthi sosheshe siphuma bamjwayela uNkulunkulu Israel emophula. So bese bethi hayi uzokwenza njengasemhleni kanti ngaleso sikhathi isikhathi esinjengo 2026 ngeke sesiphuma. Bese ke kwadinga ukuthi kuvuka indoda ethile ezolida laba abantu ngeqiniso ithi kuphila kaJehova uthi uNkulunkulu limani ivande ngoba nalani sazohlala. Phela nina nixabene noNkulunkulu anigcina ngamasabatha akhe. So usaphumuza izwe le enilime nangonyaka ka7 nini. So ke into kaBaba Enigba angizile kakhulu kuyo kodwa nje ngenxa ukuthi sesila. Mhlambe into yobumnyama obuthile obuzoba khona u3 days angithi uyakhumbula kwathiwa kuzoba mnyama for 3 days. Abantu abavale iminyango namafastela njalo njalo. Uyabona ukuthi ke lapho sekudingakala iSchool of Prophecy ebandleni nalo uqobo ngoba nalo ibandla liyadinga ukufundiswa ngabaprofeti ngoba nababafana abaprofeti. Bese ke kuzoba khona okay mhlawumbe ngichazeni ukuthi ubumnyama beinsuku ezintathu nokuvala kwamafastela. Indeed that prophecy was true. Okay. It's just that inkosi yayingasho zona izinsuku ezintathu bekhulunywa ngeminyaka emithathu ukusuka manje kuya ku2030 noma kusuka ngonyaka ozayo kuya ku2030. Lo ubumnyama lobo obushiwoyo kusho angithi yabo nje manje sesizama ukuchaza sihlahluba iprofesi. Okay. Ilento ofanele ngabe yenziwa kwiSchool of Prophecy. Kuqeqeshwa abaprofeti ukuthi ihlahlubwa kanjani iprofesi, uncengwa kanjani umusa wokwazi ukuyichaza. Mhlawumbe kube ubhuti wavelo wathi nje ngibone kuba mnyama for 3 days kwathiwa akuvalwe amawindi neminyango finish and clear angasachaza okuningi. I-darkness ezweni isho ukuthi kungabikho nkosi eright elawulayo neither upresident or anyone osemagunyeni. So ngenxa ukuthi ke kungekho umuntu in charge noma accountable for abantu leyo nto isukisha ukuthi kumnyama ngokwaka spiritual realm. Bese kuzoba into okuvala imafastela lapho ngiyakhumbula nje abantu bethenga blackmail ngahleka nithi inkosi yami ubheke lapha bathenga blackmail aba understand ukuthi kuthiwani naye futhi lo prophetila ka understand ukuthi kuthiwani. Yes. Yamafastela neminyango ama openings amehlo indlebe imlomo ukuthi bekumele sivala amehlo ethu kulo 3 years ozoba khona whereby singazi ukuthi izwe libheke phi lidukuze bumnyameni. Kumele ibandla livale la libe semthandazweni. Livali indlebe because kuningi okwamanga okuzoqhamuka kuzama ukulidukisa. Omunye umsindo uzoqhamuka kwi community eyaziwa ngokuthi iyibandla, eyaziwa ngokuthi isizwe esikhethiweyo. Omkhulu umsindo nehavoc izoqhamuka lapho. Udingeka ibandla livali indlebe. Njoba nanivala nje bazalwa namafastela ngamba phepha amnyama nezinto valani indlebe kanjalo ngoba lezi zinto zoqhamuka la emafonini. Valani futhi nemilomo. Eba umuntu obuka lapha. Yes. Ngicabanga ukuthi kuyayenza sense kancane. No, I get it. Yes. So in other words, he was right
ekukhulumeni about the darkness, but lokho ukuthi we needed to buy amakhandlela, I think kwashini kanjalo, yeah, kanti kuzoba mnyama ugesi ngeke ube khona, kuyomele I think sosebenzisa no paraffin. Ningixolele makuthi ngimnyama isikhothi, but ngizama ukukhumbuza nje lento. Okay, ngiyabonga ukuthi ungise kwi-angle bese ngikhohliwe nengingayizwanga futhi ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi lento yokuthenga amakhandlela ilento okumele abantu bayenze yokuthi bazifide izwi, because the candle mhlambe ngokwesikhathi sethu kube kwakuyilesa sikhathi bezothi gcwalisana ibani ngamafutha, ikhumbula into ayisho uJesu intombi ezishumi zagcwalisa ibani, kodwa ngoba kwamanje into irrelevant amakhandlela, the Holy Spirit will use into oyijwayeleyo. Remember uNkulunkulu akwazi ukukhuluma ngaphezulu kwengqondo yakhe into okwazi yebo, so uzokhuluma ngento oyijwayeleyo. Asihlinzekeni izwi lenkosi lisibani enyaweni zethu, so hayi ikhandlela leli lakho, but the word of God. Zifide ngezwi, uzigcwalise ngamafutha, the anointing, not ukuthi hamthela uthengitela uyithele ngawo, but anoint yourself, okusho ukuthi into anointed, into set aside for uNkulunkulu, ebekwe eceleni yabekela uNkulunkulu, zigcina ungcwele. Wow. Yes, ube enlightened ngezinto, but through the word of God. Yes. Okay, no singaqhubeka ngalokho ngikurevolve kuleka and bengithi ngikubuza ngayo. Yes. No problem baba, siyabonga kakhulu. Mhlambe uku-eda kuloko singasho ukuthi abazalwane ababe seyindaweni kakhulukazi eyisemakhaya sekukhulunyiwe kakhulu ngalokho, ngumuntu ke usually othi wena babu Estill, I mean mange ngezwe into nje ngendlebe yami yenyama, whether information noma yini ngayizwa nje xoxwa, angibe ngisayixoxa njengeprophecy ngoba sengizwile, yabo. So kodwa sisale sesikusho nje ukuthi abantu abayithenga imhlaba emakhaya, ba invest khona, bakhande izinto eziyama borehole, angiprophet lokhu sengikuzwile. Noma inkosi bikushilo kodwa sengikuzwile ukuthi nabanye bayakusho. Kwenzeni bazalwane? Based on leyanto ubaba Enigmat ekhuluma ngayo ukuthi zihlinzekeni ngelight njalo njalo nokunye okuningi. Okay. Yes. Angazi makukhona okunye? No singadlulela phambili. Alright, siyabonga kakhulu. Mhlambe usengikhuluma indaba ukuthi ukuphela kweinto zonke sekusondele zikhuzeni nizithibe ukuze nikhuleke. Mhlambe itheku lisebhadini lokuthi liyo experience more noma kulaka likaNkulunkulu oluningi ukunamanye ama cities. Why? Because li enye yama cities angayikhuzi. Okay. Yes, into wrong eThekwini into enormal. Kukahle nje yonke into futhi nje inormal ngalendlela emangalisayo. So zikhuzeni bazalwane nithibe ngoba ukuphela kweinto zonke sekusondele isho inkosi. Ngisho ukuphela kweinto zonke mina Estill lokuthi uzophuma usukujwayela ukuthi mhlambe ngiphuma ngijibukiya wemoto yami, ngibe ngistarter ngiphume ku driveway wami omuhle, ngingene esitolo ngibingelelwe security nomuntu osebenzayo njani. Imagine life egcwele impilo, egcwele abantu. Phela kwayo yonke leyo nto kusondele, everything is gonna shut down. Uye kwi-ATM ngabe uyo withdrawer ufice kuthiwa awuvumelekile ukwenza lokho, noma kwayona i-ATM ayisekho because ucash lo uphathayo nawo awusekho. Mhlambe 4 years back ngingaba nenkinga ukuyilahla imali eBabdlamini. Okay. Ngiyilahla nje imali namaphepha mangiphuma esitolo noshintshi lo enguphetheyo, mhlambe ngithenga i-airtime noma islip, ngizoyifonqa nezilip ngifake emgqonyeni. Ngenxa ukuthi ngumuntu okhohlwayo ekhaya baqale bangakunaki yabo, until ngize ngiye enkosini mina ngiyobuza entabeni yemikhosi ukuthi uNkulunkulu yini kanti lento eyenzeke empilweni yami ukuthi mina ngizophatha imali ngiyilahla. Ivele ibe ngathi into nje engathi iphepha nje lingathi shu elingasho lutho. Wayesengitshela umuntu wathi, remember uNkulunkulu mangabe ekhuluma nomprofeti ukhuluma ngento ezomthinta yena ngqo. Yes. Emhlaba enhlizweni. So kwakumele kulahleke imali yami ukuze ngizwe le message. Just nje ukuze uNkulunkulu angitshela ukuthi le mali oyiphetheyo izophelelwa ivalue masinyane ukusuka manje. 4 years back.
ethi-ke izoba amaphepha njengaloku izwi amaphepha nje niyoyilahla kanjalo because there's gonna be digital currency angithi. Sure. Ngaleso sikhathi mina bengazi lutho ngento zabo digital currency. Phela ngisiye nomuntu ogudi kulezi zinto zama cellphone no lezi zinto zo technology. yes nje nolalela kakhulu lezi zinto mina umuntu wazi ukuthi kuyathandazwa every time. Yes so ke yayilokho mhlambe okunye ke engakunamathisela ngezwi kulezi zinto esengiyishiloyo ezokuthi kunomuntu ofanele abeke umbono awubonileyo unjalo bese kuba khona umuntu noma ke kunengxenye yombono uxoxwa unjalo bese kuba nengxenye eyimfihlakalo yombono. Uzobuka kuIsambulo chapter 1 verse 19 kuze kufike ku20. Mhlambe elinye lalamazwi singalifunda just nje. Yes kuzoba uJeremiah chapter 1 uverse 13 kuya ku14 noJeremiah 23 verse 28 lapho kuJeremiah 23 verse 28 ilapho kukhulunywa khona ngokuthi onephupho makalixoxe iphupho bese kuzothi onezwi alisho okushuthi umuntu onezwi ngaphakathi kwakhe alishare izwi. Yes bese kuzoba uIsaiah 43 verse 24 lapho okuvezwa khona ukuthi ukhona mhlawumbe singachecka uvule kubaba mina bengisafuna khona bengilichecka leli belilinka nalento obuyisho manje. Okay. Mhlawumbe umuntu akamchecke masinyano Isaiah ukuze ngoba uIsaiah yena uzongilidela kule engifuna ukuyisho okugcina. Yes. Isaiah ba Isaiah 43 verse 27. 43 verse 27. Okay ufundeka kanje. Uyihlo uqala wona. Okay. Kuthi ngiqala ku26. Uzozwakala kahle. Ngikhumbuze masahlulelane isho wena ukuba ulungiswe. Uyihlo oqala wona abahumushi bokho bangihlubukile. Sorry ngicela ungiphindele abahumushi bakho. Uyihlo wokuqala wona abahumushi bakho bangihlubukile. Abahumushi bakho bangihlubukile kwakusho uJehova ngomlomo womprofeti uIsaiah. So you can tell ukuthi from ancient days kwaIsrael bekukhona abantu abagcotshelwe ukuhumusha okuthiwa abahumushi. Kusho ukuthi ke abahumushi bakwaIsrael babemhlubukile uJehova ngaleso sikhathi. Ngakho ke bazalwane asiqapheleni ukuthi mangabe kuprofesaywa even in a New Testament kuyaveza ukuthi izilimi nazo mazihunyushwe bla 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 kuningi. Into engizama ukuyi-emphasize ileyo ukuthi bakhona abantu bomusa wokuhumusha. Abantu nje abanawo lo musa uthi uzane iphupho elikusanganisile ungazi ukuthi konje yini lene ekhulunywa la ufika uyixoxa athi hayi lento yadu uyibona wena inkomo ezingaka ezizacileyo bekusho iminyaka yendlala. Angithi uyabona ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani? Ukhuluma ngenye into ebeshe enye into sokudingeka abantu bokuhumusha bazalwane. Otherwise sizoduka. Kuke kwathiwa iThomoyi umdanso angazi wamadimoni kanjani usuke esihogweni. Ilutho bazalwane. Into nje engakazi bekhona engasoze iphinde bekhona futhi. Uyabona ubhuti lo wayexoxa lo lwadaba. Mina ngamlalela ivision ngoba waqala wayixoxa ivision waseyilahla lamasayichaza. Ngathi kodwa ubengaveli ngana yiyeke ngoba izwakele lento ayishoyo. Uthi ngibona abantu begida bedansa mase kufika isikhathi sezwi sebayalala abantu. Isimple nje and straightforward ukuthi noma ngabe kuphi ukudanga ngithi inkosi ikhombisa ngomdanso relevant ngaleso sikhathi. Not necessarily ukuthi wona qobo okasathane no. Inkosi was complaining about into esiyenzayo yokwenza kube kuningi ukuentertainana. Okungenzeka kungabe ukudansa kuphela also nalento yokunikela kuisikhathi eside mhlasimbe uqhudelwana kwenziwa le yamidlalo esiyenzayo.
yes iBhayibheli lithi ubuso onikele thokoza kodwa kusho ukuthi uMongcwele was complaining ukuthi isikhathi sakhe sokuthi akhulume nathi sincane kwanda okwethu mhlambe nakho lokuthi nje sixhawulane sithandane kuhle but kugcine kudla okwethu yena ke shuthi wayinterpreta ngokuthi umdanso wezangoma usho ukuthi thina Faith Mission sonke sizangoma but ngoba iFaith Mission yakhelwe kulwamgidi. Exactly, yeah, mawufunda nje ngehistory of thina nje AFM sakhelwe kulwamgidi ngoba obaba yabona lento yangithinta yaze yangena phakathi la kimi ngoba mina ngumzukulu kaMfundisi waseFaith Mission umkhulu wami baba Mashaba bazomkhumbula abadala eNcotshane lapha yana wayekade ewumfundisi lapha insimbi zingekho sure uma bephuma wena ST beyomisa imvuselelo babefike bemisa useyili lo bese maklatshelelwa kushawa izandla because there was no keyboard ngaleso sikhathi kodwa kwakufuneka imphefumulo ibuyile ezekhaya so kuza kanjani ukuthi into eyithuluze elisebenza umsebenzi omkhulu kangaka liphenduke libe la kaSathane kusho ukuthi bonke abantu abasindiswa ngaleso sikhathi baye esihogweni nathi sisasesihogweni na onke nje amabandla asenangizaneni asesihogweni so sikuqapheleni bazane ukuzama ukuchaza ngiyazi thokunye kusuke kusinda umoya ngenxa ukuthi uthesa umzimba kaKristu khuluma lokho kwakho enza lokho kwakho sorry uyabona nje mina njoba ngiprofeta nje ngiteacher laba abaprofeti ngenza lezi zinto angihluphi ngokunye balwa phakathi ukuvangela nani ngifocuse kulokwami kokunye futhi uthola ukuthi into uyidemonize ngoba ungayithandi yes ya ngoba ngasi preference yakho kanti uma nje mina into personal ngayithandi akusho ukuthi idemon let's say nje angithandi ukuthi esontweni kushawa izandla then bese ngithi ukushawa kwezandla kulidemon yes it's my preference yabo unjalo yeah so ezinye izinto emesihlukanise lezo singayithanda izinto ezihlukene mhlawumbe mina ngithanda imoto emhlophe omunye uthanda imoto ebovu bese omunye emnyama yes besathi hayi yabo nje imoto emnyama imoto amademon it's your preference. Amen. So yeah, siyabonga also to add on that okunye yes kuba ipreference okunye kube ukuthi awuyazi into enye into embi ngiyabonga ST ukuthi uyithinte uyazi wena uyaprofeta ngizohamba nawe prophet umligist lethu enye into embi esiyenziwe mhlawumbe asikuvume ukuthi kwayona iChristianity as a religion nayo yasetshenziswa nje kabi ukusidunga ingqondo mhlambe ngangihlezi ngizwa abantu bethi inkolo yezana belungu ukuthi bazosiphuca umhlaba ngiphike lento ngize ngiqhamuka ikhanda ngilwa until ngihambe ngikufunde ngazi ngabona ukuthi oh yeah this is true so into ye religion yonke inama nala yini lezi zinto lezi ezifakwa amahanisi ukuthi focusa wena kulokho otshelwa kona kuphela ubusungacabangi manje ke mina vese ndalo yami nje ngiyakuzonda nje ukuyilibalisa ngiyakubona lokho ukuthi kukhona abantu abane low IQ ngokudalwa kanjalo kodwa kukhona abantu nje obonayo ukuthi lo muntu usemncane kabi lo into ayikhulumayo ukhuluma into irrelevant ngokwesikhatha kuso nakubantu akhuluma kubo akezwakali uzilibalisa yena ngamabomu ukuze mhlambe ngazi uma sisuke sizama ukujabulisa abadala bebandla noma kanjani njani uyayibona yes so bese ke sigcine singafuni nakwazi nje okunye enye into thina sifuna ukwazi lokhu kuphele sikwazi angibuze ST mangabe ngifuna ukwazi kwenziwa yini ukuthi ufake iwatch elihle kwenziwe yini ukuthi ube ne studio esikanje whereby uzo invite abantu with different mindsets and different doctrines kodwa ba amaKristu ucabangeni yabo than ukuthi ngisukume ngime lapha ngithi mina ST nje kahle kahle uthanda ukubuka hawu yonke into ade ngingayicabanga nje ngivenge ngacabanga lokho kubi yebo so we need to ask kuba kufanele sibuze ukuthi into yethu moyiqalephi yini yona le omunye wayethandaza
uvela lapho wena deal amasayi uhamba mkabuyela kwalasha thomo yebitheni yona le uyambona ukuthi une confusion. First of all, awukwazi ukcast idemon ongalazi. You cannot fight nento ongayazi. That's why thina abantu be deliverance we start by checking ukuthi lo muntu lo ukwaSathane uthini code yakhe yokungena. These things abantu abangafuni ukuzazi ukuba exposed kuzo, yebo. Ngoba ngifanele ngazi ukuthi ngilwa nani la demon lini lele ngilwa nalo. Manje uconfused ubhuti uyabona ukuthi ngokwempilo nje umuntu kufanele ngabe uyabuza ukuthi yini thomoyi angavuthi, but because we were taught ukuthi into ephambene nomuzwa wethu ngaleso sikhathi kumele siresponde ngomthandazo, uzophuma umthandazo nembuzo at the same time. Kanti asikusebenziseni bazalwane ingqondo umongcwele okusihlakaniphisa kuyena okusifathuzisa. Yeah. Amen. Bese ngiya kule yanto yokuthi mhlasimbe okunye ilento ngike ngezwa ngiyabonga izihlalo zakho zinhle. Sibonga. Yabonga nasebandleni lakho mangumema ungihlalise kuzo. Khululeke. Amen. Kuthiwa ngibona omunye nje umprofetikazi angazi lo mama ukuthi uyini kodwa usemdala ngenkulu inhlonipho nje ekugxeka ukuthi kuhlalelwani ngosofa abani labo sofa abalapha kwi front row ebandleni. Okay. Kodwa manje indlela esenza ngayo bazalwane imbi ngoba abalungisayo nabo balungisa kabi. Othunyela ukuthi asho ukuthile okukhuza naye kwenzeka kabi, uyabona. Mhlasimbe bekufanele awubuzi ngani. Uzuye ku TikTok nje uyosho ukuthi amayosofa bakabi fanele kulinganwe ebandleni, awubuzi ngani. Okunye nje uvela ukubona ihlangane nakho lapho ubone ukuthi ukungavuthwa nokubahlaza kwakhe ngoba lo muntu kuba uhamba waya kumfundisi wakhe kuqala abuze ezinye izinto ebezoyithola. Akukaze bazane kwalingana ibandla nabapriest kusukela endulo. Ngisho kwaSathane ama devil worshippers amadala nasanda ukujoyina walingana ngokwama ranks. Ezangomeni ogobela namathwasa akulingani ngokwama ranks. Even endlini yenkosi akulinganwa nje inhlobo. Yes, ibandla elilodwa sonke, we will all be judged equally but not ngifuna ukuthini, ngifuna ukuthi sonke sizojudgwa ngokulinganayo but accordingly. Okay. Yes, inkosi izokwahlulela ngalokho onikezwe kona. Yabona nje inkosi ikunikeze power engaka ukuthi ukwazi ukuhlanganisa South Africa kanje. Mangabe ungafaka ezinye izinto la uxove lo msamo kaNkuluNkulu omhle kangaka, inkosi yokwahlulela according to what God has given you. Ngeke uNkulunkulu angehlulele mina ngama buildings mhlambe adayisa ama drugs because I'm not owning any building, azanginikeza ibuilding, yebo. So also nabefundisi will be judged according to ibandla linikeze ukuthi aleluse their capacity. Ngokwe capacity yakhe. Bese kuzoba ke ilento yosofa ke bazana osofa bakumnandi ukuhlala kubo ukahle nje futhi akukho wrong ngakho. Yeah. Enye into yabona njoba ngiseThekwini nje la kufanele ngiqandeke ngibheke ekhaya eJozini. Uyacabanga ukuthi ngisukele ngeza la kufanele ngiphindele ngiyele. Ake sikubekeke ngokuthi ngumfundisi. Ngine branch ngale nangale ungibizile esontweni lakho ngizoshumayela kune grace ekimi because abafundisi have understood ukuthi ama grace awalingani. Kune grace ekimi oyidingayo kwi ministry yakho njengalokhu uPaul wathi nibophatha uApollo kunomusa okuye okwazi ukuchelela. Mina ngiyakwazi ukutshala kodwa uApollo ukwazi ukuchelela. Yes. Yebo. So enye into mhlambe singayifunda lapho ukuthi masihlehla siyale ukuthi wafika kanjani uApollo kwi ministry. uApollo wafika ngo Priscilla nomyeni wakhe mabehlangana naye. iBhayibheli lithi waye busy efundisa kodwa efundisa egcina embhabhadisweni engazi ngoJesu ukuthi uJesu wafika wafa wavuka kwaze kwehla namandla kaMoya oNgcwele for bonke abantu abasindiswe. Wayeseke uPriscilla nomyeni wakhe bamcela uApollo bakhuluma naye ngasese. Mele sikuveze lokho ukuthi uApollo wa-addresswa ngasese. Manje sinenkinga abantu abangafune ukubuza lutho, abantu nje abaphakemeyo athi noma ebona uburong encekwini ufuna uku-expose lapha ku TikTok.
awumbizi ngani lo mfundisi ohlala esofeni uyombuza ngasese ukuthi nceke inkosi uhlalelani ngani mangabe ikuthumile inkosi ukuthi ukhulume naye umfundisi lo ya ukuthi akasuke osofeni ngoba inkosi mhlambi isense ipride kuye angithiwa iprofet wena thunywe uNkulunkulu awukhulumi ngani naye eceleni kanti awuyingani kuye umuntu kahle kahle kwaphele laphi ulokhu kwaNathani uprofeta aqonde ngqo uDavid inkosi futhi nakhona mawuya kumuntu omkhulu ngoba uNkulunkulu kubekile ngokwendlela mhlamba ngikusekele ngezwi ukuthi akulinganwa okay sikusekele ngezwi uJeremiah 15 verse 1 ulontunjani uNkulunkulu ukhuluma noJeremiah umprofeti uthi noma bekungama uMose noma uSamuel bese eqhubeka ke echaza udaba lwakhe okusho ukuthi uNkulunkulu umention ama-figures awu2 abantu abekade bengamconvince ukuthi aguquke kulento angafuni ukuguquka kuyo uthi ke noma ubungalanda bona ngeke ngize ngiguqule lento yebo so leyo nto ikutshela ngokusobala ukuthi bakhona abantu abaserenkini ethile kuNkulunkulu angaconsider mhlambe mangabe besho ukuthile also naye uMose masimcheka uyakhumbula ukuthi iBhayibheli lithi wayekhuluma noNkulunkulu kube ngathi umuntu ekhuluma nomhlobo wakhe futhi uMose wayedonswa eziswe entabeni kuzothiwa ke ngikhuluma iTestament elidala wayedonswa ezentabeni azoxoxa noNkulunkulu abantu kuthiwe bangayithinti nokuyithinta intaba nenkomo zingadli ngisho nyaweni lwayo intaba ngenxa ukuthi abantu ama-ranks abo kuNkulunkulu awalingani uIsaiah reason why ngikhuluma lezi zinto is because iProphecy iyona yodwa iministry mhlambe enga-emphasizanga kakhulu kwiTestament elisha not because ayidingeki but simply because it's the same prophecy yeTestament elidala ukusebenza komprofeti weTestament elidala nelisha kuyafana akukhulu utho lishintshileyo the only thing uJesaya leyo ufike nje wayikhuluma lento lapha ya ku Ephesians ngisazi lapha athi khona wabiza abanye ngoba baba apostoli abaprofeti yes 4 verse 6 yes so uyabona ukuthi lapho ke kuyaveza ukuthi nakuleli testamente isakhona into okuthiwa iProphecy party akukho okuningi okuzokhulunywa ngayo because iTestament elidala is all about prophecies lingabo nje ibona bebebhizezweni ngesikhathi kuqala kubekwa amakhosi umprofeti uyena okhona noyihlonzayo inkosi kuningi so bekuzoba iwaste of time ukuthi ifakwe nangapha futhi ngoba manje na ikhona ngale also siphinde sihlangane nayo lapho sekuthiwa khona oprofetayo ungcono kunokhuluma ngeilimi kuseTestamenteni elisha bazalwane ngenzela ngophela siyalwa sinjalo nje uIsaiah 43 verse 28 uthi besike samfunda konje 43 verse 28 lawa bangihlubukile okay kodwa ngifuna leyana ku verse 28 bablamini ethi othi ngifunde verse 28 ngifuna Isaiah 43 verse 28 okay ufunda kanje noma afunda nje umsho wodwa lo phezulu ilo heading cha ku 28 so I disgraced the dignitaries of your temple okay uthi ngifunde ngelika Mageba phambi na umfana waseJozini ngidumazile izikhulu zendlu engcwele sungayiqhubekela kuyifundele kodwa usuzwile ukuthi ikhona izikhulu zendlu engcwele uma esithi kukhona abantu abakwazi ukuthi lithi lixabene ubendle ibandla bese kusukuma indoda eyodwa iresolve leyo issue asikwazi ukuyilinganisa nabantu bonke akukwazi ukuthi ngathi futhi abazali nje bayivumela beyiphikisa abafuna abafundisi ba-honorishwe yethi iBhayibheli khona lapha ku-New Testament lithi izisebenzi ezisebenza endlini yenkosi zideserve a double portion ye-reward emhlabeni so bese sizothi thina hayi suka njalo le double portion eyalaba ba-against into ye-pastors appreciation ngoba iBhayibheli lona qobo lithi abantu abasebenza nje endlini yenkosi bayideserve i-double portion
bengisathi ke wena ST kwakhe uma ngabe kuzoba ukuthi ngisuka la ngihamba i-distance end ngiyendaweni ethile usho ukuthi kufair yini kodwa mzalwane ukuthi ngiyalingana nawe mina wena ovele wasuka ekhaya weze esontweni nje straight wafika wahlala walalela izwi lenkosi lo muntu lo okay angakalekisi ngami ngoba kuzoba ngathi kunempaka amanyana asithathe nje inceke kaNkuluNkulu egijima indawo zonke ihamba ishumayela nisho lo ukuthi sekuyisono kangako ukuthi ithole at least indawo ecomfortable because umgogodla lo esikhuluma ngawo ubukade uhleze emotweni for the whole day for 4 hours usuka kule ndawo yakule uhambisa indaba zenkosi mawufika kule ndawo yakuyona fanele uhlala ugunguluzwe isitulo esizokuhlalisa kabuhlungu all in the name of when you humbled ulimala ispine ke wena ke ngoba wena ufanele abantu babone ukuthi uhumbled ibingekho nini indlela besingabuka ngayo ingceke ukuthi ihumbled ini uyayibona so bazana okunye nje esikwenzayo ukwalezi ama unnecessary prophecies njengekho futhi ayisiyo nje prophecy leyo nto wena nje ovilapha ukucabanga novilapha ukureacta towards umuzwa wakho mhlambe nangendlela okhuliswe ngayo mina ke ngakhuliswa into mangabe ngingayiqondi ngiyayibuza okwani lokho kahle nje okwani lokho hayo kokufundizwe okay not lokho esikwenzayo bazalwane okujijimeza ingceke zenkosi ngamazwi lapha yana kulontunjana kulama TikTok yes labo TikTok bethu izenzo 19 verse 15 sengiyagcina bazalwane lithi ke amadodana lapho okade kukhuluma khona mhlambe ngifuna ukuveza ukuthi even laba abantu thina esifuna bafane nathi amadimoni ayabaqonda ayabazi abagcotshwa nje ma kwehliswa amafutha phezu kwekhanda lakho udeclarewa njengomgcotshwa wenkosi noma usuqala iministry nje ngokwendlela enenza ngayo esontweni lakho ngoba nakho lokho abanye bakulwelo bagcotshelana bangagcotshwa kube into nje engathi isonto nesonto linendlela yale lenza ngayo as much as singekho isikhathi sokusonta esiright nesibekwe eBhayibhelini nizihlanganela nina ni decide ukuthi hayi thina la ikhasi decide ungena ngo9 bese ngixoxela uNkulunkulu asiphasise waba late kulo 9 sewonile kithi na kuNkulunkulu esavumelana naye finish otherwise ubungafika nango 10 nango 11 but because sibaningi sivumelane ngento eyodwa then leyo nto iphasiswe njengomthetho also indlela zokuhlonza abapriesti iyehluka eAssemblies of God nase Faith Mission nase Gospel nakuphi ministry njani also iministry umsebenzi wami engizenzela wona mina for inkosi so I choose ukuthi ubani engimbekayo abe intontoni so unebhadi nje mawukhonza kuyiministry ucanga ukuthi usesontweni because iministry into yami into yomuntu ungafuni ukufika uzo Amen. So ke ngifisa ukuveza le yanto ukuthi kwizenzo 19 verse 15 kukhona abantu amadodana kaSkeva umpriest wamaJuda kuthiwa abono Paul bethandaza bekhipha amadimoni nawo ayasuka lamadodana ayathandaza ngegama lika Jesu phumani madimoni athi namadimoni uverse 15 athi uJesu siyamazi no Pauli siyamqonda meaning mawubiziwe the ama authorities asezweni likamoya ayaqonda though angeke azakwazi uyabona nje mina lethu awangazi amadimoni but ayangiqonda ukuthi ngihlobo luni yebo and they know amadimoni ukuthi ikuphi la kufanele angalokothi adlalele khona nawe njengomuntu ogcotshiwe because they understand you ayaqonda athi ke nani ngoba can you read that man of God nge-English ithi ukodwa mncibi inkosi uyasehlisa isithunywa ngiyadlala mina bazana nginaso isithunywa nginomoya ongcwele verse 14 15 sorry 15 one day the evil spirit answered them Jesus I know and Paul I know about but who are you mangifunda ngesizulu ithi okay hayi masiyisa esizulwini
ngokushesha nje ngokuphuthuma Zulu verse 15. Yes sir. Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo, uJesu ngiyamazi, noPawuli ngiyamqonda, kepha nina ningobani na? Okay. Yabona ukuthi asilingani? Kuyi-New Testament la. Ingane zamfundisi lezi zithandazela umuntu okholwa amadimoni. Zabazalwane nazo. Masilingana nezingceke sibabizelana abafundisi pho mase zisixaka. Uyayibona ukuthi sidinga ukuyilungisa leyo nto bazalwane. Ngoba asilingani. So ke bengifisa ukusho lokho bazalwane ukuthi abantu abagcotshiweyo they deserve i-honor. IBhayibheli lithi give honor to whom it is due. Nikeza inhlonipho kuloyo fanelekileyo. Ukunikezela ngenhlonipho kubagcotshwa akwenzi ukuthi mhlasimbe baphakame noma senzela bona. Yazi ukuthi ngiqaphela into eyodwa esithi ukuthi ukunikezela ngenhlonipho kulabo efanelekileyo kubo kusiza thina. Yazi ukuthi ngazi abazana abaningi kabi abajwayela abafundisi babo. Therefore izimo zabo azibalaleli abafundisi babo. Ngoba manje makuqhamuka umfundisi kuye engqondweni yakhe kuqhamuka one of those people abaziyo, yabo. Ayikho leyanto ethi nangumuntu wasezulwini ozoqhamuka kube nomehluko othile mayikhulumizwe kube noshintsho oluthile empilweni yami. I'm not saying abafundisi abakhonzwe babe oJesu, but all I'm saying is that kukhona irank ethethu okufuneke sibabeke kuyona abantu abathunyelwe empilweni zethu. Mhlambe ukuvala lelo phuzu lelo obuza kulo wesifazane owaphi konje lo wesifazane lokwakuhlezi kudlula umprofeti wayesemakhela ikamela eliphezulu. Oh yes. It's not important ama details into ebalekile lengifuna ukisho manje. Ngishilo ngathi ovama ukujwayelana nomfundisi neBhayibheli. Vele enigma washo wathi amakhandlela siwathandeni nalikhandlela jwayelana nalo mangishinto wena uzokhumbula. Yes. Bese ethi ke iBhayibheli lithi lo mama wamakhela wathi sombekela uthi lwesibani nento okugeza inyawo njalo medlula siyomcela ngene la. Uyazi ukuthi lo mama lo yana umzi wakhe yena wayengenalo ikamela eliphezulu ukunaleli la lo mprofeti wayedlula. True. True. Lo mprofeti wayebekelwe ikamero eliphezulu ukunelamnikazi womuzi. So all in all uyamdinga nje umuntu ozothi mase eshilo into noma abantu uzoyenza ubusungayenzi because umenzele iupper room. Not ukuthi yena azisho yena kuwe ukuthi njoba ngibona nje kanjani, but you create an upper room for a specific person othunywe uNkulunkulu pheko impilo yakho ukuthi nje yazini noma bekuthiwa into bengiyithanda but just because uzibani usekushila ukuthi angeke ngisakwenza. Mangabe ulifundizwe uzothola ukuthi lo mama kwaba kuhle for her ukuthi athole indodana ngokuthi ubeke lo muntu wenkosi phezulu. Lo muntu wakwazi ukubuka observe la ekhaya akugijima ingane egcekeni ngoba wayibekwe kwi-upper room. Kunezinto ezizokuhlupha enigma for umzalwane othile okwenzele i-upper room enhlizweni yakhe. Uma ethintwa izinto bese sithabaza abafundisi bayakhetha vese bayakhetha abafundisi. Nathi siyakhetha nje thina abazalwane siyakhetha. Abafundisi bayakhetha vele ngithi khona loya omenzele i-upper room enhlizweni yakhe ahluphekayo lo gcotshiwe wathi Nkosi kodwa mangabe kusibani ajilajileke emoyeni wakhe afune ilunge lendaba, not ngoba enikela ngcono but because he honors, uyanikezela ngenhlonipho ogcobeni lolo. So ugcobo lona will work overtime for you. Wow, mfethu siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu kakhulu for such a beautiful insight. Thank you so much, man of God. Mhlambe nakulaba abafisayo nanokuxhumana nawe, how people reach out to you? Abantu abafisa ukuxhumana nami bayangibhalela lapha ku Facebook. Okay. Yes, ku Facebook kuPhathani Mthethwa kaMashaba. Okay. Also mawukuthi mhlawumbe Facebook ukuphathela kancane, you can call or WhatsApp 0727607344. Yes. 0727607344.
7344. That's my number. La kunanezalukazi lapha. Awu sengikhuluma ingisi zami ezinkulu kangaka bakithi. Mfowethu siyabonga kakhulu. Thank you so much sir. Thank you. Siyabonga kakhulu Nceke inkosi kakhulu for lento le platform le. Wangathi uNkulunkulu angayikhulisa kakhulu nje iye emazingeni aphezulu because yeah ngiyabona ukuthi yenye izinto ezapro ikhona eBhayibhelini njalo le platform. Yokuxoxela ngelinye ilanga ukuthi kuphi. Thank you so much wazalwane. Siyabonga kakhulu. Asihlangana lapha eMkhumbane ngomhla ka2 May siyobe lapho nenkonzo kaMoya Ngcwele. Please do join us. We are starting from 10 a.m. Umkhumbane. I'm expecting to see you there. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Kristu. Amen. Kristu. Amen.